Yabona nje le ntombazane uqoli isidalekisa esikhulu empilweni yamfana wami uSabelo. Angifuni nje ukuyikhuluma nalabo abanyoma wengane. Lamantombazane ayihola imali yeqolo kodwa akafune kwenza lutho nje. Into aziyo ukuphuza utshwala, athenga inwele ebese yaswenka ke kubuke wona le ndaweni. Uma sebelindele umfana wami ke manje uSabelo enza imlingo. Kanjani? Onke zonke lezi ingane. Bengicela nje usithawu ungamqhathanisi nje nalotikila noqoli. Ngiyacela. Hayi Mkhozi, angibaqhathanisi. Yabona nje uqoli hayi umthakathi. Le ntombazane yamthakathi uSabelo. Ay. Naye lo mfana wakho fanele aqina abe indoda akwazi ukuyimela. Hayibo. Khosi, uyithathe uqoli. My friend. Ithini into? Sharp. Unawo lamanami ke nahamba nga11. Lapha lo side mama. Oh, funisa. Kwa. Okay. Alright. Nanangulo. Awusenayo. Funisinkwa. $17, $23, $4, $29, $5, $16. Yeah. Only enough for 4. Mkhozi, bengisacela ungiboleke u350. Yelotho. Hayi ngeke Khosi. Hayi ngikhathele ukunesana nalo lukhulu lwakho ngathisho. Unini waqala udlala ilotho. Udlala ngenamba ezodwa yonke leminyaka awushintshi kancane. Yabona labo 350 kube nje uyabathatha ubasebenzise ngendlela ukhokhele ngayo uBenson le mali umkweleta yona nawo 350 lo. Hawu Mkhozi. Ngabusuphumelele ikweletu zakho. Hawu Mkhozi. Awakona ukugembula lokho. Into evela uNkulunkulu uqobo lwakhe. Awenze. Sorry mama, machine offline. Hawu. Yabona ke Mkhozi. uNkulunkulu uyakutshela ukuthi yona ndlela ke leyo ukuthi iyeka lento yenzayo. Goduka ke mngani. Hayi, uyazi my friend, ngizolinda izibo online. Ngizohlala la ngilinda. Cha phela sifuna ukukhokha thina. Soka. Awusazi intombi thina. Hayi. Yabona namhlanje lamanqamu. Soka wengoma nyake kamba ngela mazondo. Kuba bafana. Mama madoda. La ngithola mina konamhlanje into yenzile vula wakhipha ubhozo wakhipha isithando. Kahle ukhipha unyawo lonke wemasisi. Kodwa ke suka la ungitshela. Ungangiyamva. Hayi lokho ifunda futhi. Kunamabhadi isikhathini amaketanga. Buthi. Yabona wena nesandla ukhipha unyawo la. Yazi lapha nizothi nifike amajaji ukuthi fohla ngaphoyinti. Engeze nje kuphela. Yabona bayaze bethi sisengane encane. Vasifika lapha amajaji. Indaba engayibuzanga mina. Yabona shukela mfana wami uzothi zithi 12 lo nyaka. Okhosini FM. Lalela mfana wami. Bathi abasakazi sebesakaza ukuthi iphi ngoma ehlonisa unyaka bathi 3. Bathi 2. Bathi 1. Bathi amawelo. Ngiyakutshela nje shukela unyaka wethu lona. Yabona nje umama uzosiqhenya ngathi